Ngenza ukuthi ngiphinde nginamukele kuyona ke i-channel. Uma umusha ngicela ungakhohlwa ukulike le video, subscribe uphinde futhi comment if ever kukhona mhlawumbe umbono ongashiyela kona la kwi-comment section ngezansi. Lana ke ngenza ukuthi siyakhumbula ukuthi ke kwanodaba nje olwenzeka ngesigameko salaphana ke eHlokozi. Lana ke lolu daba sinitholela kulona ke iphephandaba lesizulu isolezwe. Lana ke bafethu kuthiwa ke amaphoyisa asafuna uthuli bona ke labo balisa noma labo basolwa ke abahlanu abakholakala ukuthi bayathinteka laphana ke eqothweni kwabagilwa lapha eMtshezi. Amaphoyisa ke abafuna uthuli labasolwa kulandeka sona lesiyasigameko. Kuthiwa ke lona ke owesihlanu wangeniswa ke esibhedlela elimele okuthiwa ke bahlaselwe besemzini ke othile obekunomcimbi kuwona ke enyezane ke khona ke eMtshezi izolo nje ngekhathi ke zantambama. Kuvela ukuthi ke lana ke umsolwa wesithupha ke ubhadanywe amaphoyisa sengeniswe khona ke esibhedlela okukholakala ukuthi ke ushushumbiswe laphana ke woza kwabo ke emva kokudubuleka esifubeni ke waphuka ke nengalo kanti ke uqashwe ngamaphoyisa. Okhulumela ke wona amaphoyisa khona la KwaZulu-Natal uRobert laphana ke uthe akucaci okwamanje ukuthi ke umsolwa ushaywe inhlamvu yabe behamba nabo noma beyisuka ke khona laphana ke esixukwini sabe bekhona ke emcimbini. Ukumcaphuna nje laphana ke ngokwenkulumo yakhe uthe ke abagilwa abashone ke kulesi sigameko baneminyaka ke ephakathi ke kuka 45 kuya ku 61. Kunezintolo ke futhi zokuthi lesi sihlakalo sihlangene ke nobugebengu bokwebiwa ke kwemfuyo kwazise ke ababulewe kuthiwa bebelwa nalolu hlobo ke lobugebengu khona laphana ke endaweni. Nganza ukuthi ke ngiyocela uphawule if ever you find yourself interested kulona lolu daba ukuthi ke ubeke nawe ke umbono wakho ungakhohlwa ke kodwa ke ukulike uphinde futhi ke ucomment la kwi-comment section ngezansi. Danko.